Okay. Oh, isona lesi mkhulu. Ubani uShark? Oh, Shark 10. Ngwadla yes. Bese imalini mkhulu? Bese imali how much? 35. 75. No engine mkhulu. 75,000 no engine. Oh. Yo. Shayisile mkhulu. Oh, seniphuma. Esikhulu, yes. Limazi. Uzapha. Vele iflow yakhona. Soyiqala phansi yonke lento le. Umsebenzi wethu lo. Vele soyiqala phansi yonke lento. Iflow nje keep. Akudlalwa. Akudlalwa. Iyahobozela sokumanje. Wenze nje umuntu athola imali. Uphalele ibhande lapho. Ngabuyithola mhlawumbe usongathola amahuku. Iyabokozela la. Futhi cover yeplanga. Oh, khandiwe ngeplanga nje sibona. Yo, abuke ixoxo. Suka lethe kuyinze. Ixoxo laseThekwini leli mkhulu. Leli xoxo laseThekwini. Usi All the way from Durban. I don't want to take with that. we don't want Thekwini here. Ayisihle mkhulu la. Mina ngithanda la phakathi, buka phakathi. Uyabona la ngaphambili la mawubuka lapha. Lesi sazoshaya iflow nje iqalwe phansi kahle. Shaya ubucegecege mkhulu. So shaya ubucegecege. Uqhuma ubucegece la kuhlala amabhetri la. Alright la. La manje ishaya ngestyle la. Oh. Ubona i-design yama-city kanjani? Lethe lapha esikebheni sa ejele. Where's the fish? Petrol la, petrol nanga. Shothi ufish lokho okuncane mkhulu. Bezothi sizokushuthi isithe isikebhe. Lokho mkhulu ukuthi mabebekile beqonde kube yi-level. Buka ibola kanjani flow. So I think we'll change it. We'll put the hatches like we wanted. Fish hatch here. Yes, Metal hatch there. Yes. And then we'll do it. Ama pump box yabo uthi right mkhulu la. Look at that pump box. Yes, right. Yabo? I-pump box. Pump box. Yabo isithi. Bo experience mkhulu. Ngayenza lokho. Shintsha yonke lento yonke umuntu ofikayo manje shanga umqondo. Thula uthi du. Ungabikho lutho la ngapha. I-pump box esoyikhanda mkhulu kumele ukhande le nsimbi leya. Le nsimbi le. Ufaka ama-petrol la ngapha. Yabo nje nalesi esiwhite lesiya. Yes naso ngabe mahlala ama-pump box ngabe sihlanyazela kakhulu. Nice guys. What is that in Simbi there? Leyo ibeka ndawo. Le ifike nami le mkhulu. Yeah, it's just work on it. You see all these rubbish, we must take it out, put new ones here, fiberglass. But I think what we must do, we must make... Kodwa right ama local la yabo. Right mkhulu. Makhulu. Awuvulela mfowethu. Khulu utho la. Swimming pool. Ngitshela nami. Khipha ngaphandle leli bhokisi. Leli lisemoyeni leli. Ngathi kusafrijana le. Like cooler box. Yini le? Kusukudrana bekusuka ama-ice nani. Wakhona kodwa manje abheke emsamo. Yaphi. Shikutheli.